Thosalakazi Gqobe uyaphila mfethu? Ngiyaphila bhuti, kunjani kuwe mfethu? Siyaphila siwubumbano TV. Usibizile la kwi-launch yakho mfethu, awusichazele kabanzi ngalo msebenzi wakho okhetha ukuletha wawuletha emakhaya. Ngizobingelela nje abalaleli nababukeli be-TV. So ubumbano TV ngilubizile ukuthi lizongiphushela umcimbi wami ngendlela engilibona ngayo kuma-social network, eliphusha ngayo imicimbi yabanye ozakwethu or abanye abafowethu nabasuke behlele imicimbi or besuke behlele ama-CD launch. Athi nami bafethu banizongilekelela kulo mcimbi wami engiwenzile. Hayi siyakuthi. Cha mfethu, nginombuzo la ekutheni ngabe ngesikhathi wenza lo mcimbi khona iminyango ethile ongqongqoze kuyona, amakhansela endawo, iy'nduna zendawo? Ayikho iminyango engqongqoze kuyona. Into eyenzakalile ngivela ngaqonda nje ngekhansela lendawo engilaziyo la khona la kwayilona elifaka isandla, iy'nduna zanginika indawo ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze lento engifisa ukuthi ngiyenze emphakathini. Isibindi esingaka uyinsizwa esencane sokuthi ubuye ukhethe ukuzokwenza ilontshe yakho uyenzele emakhaya, usithathephi mfethu? Into edala ukuthi ngenze le CD launch la emakhaya ngikhulele khona la, so ingakithi la. So ngifisa ukuthi into ngiyiqale ngakithi ukuze abantu bangakithi kube yibona abazokwazi ukungisapotha ukudlula abasekuhambeni. Kunjalo mfowethu. Hayi ngizwa kahle. La emcimbini ekhona, mhlambe emcimbini emkhulu ekhokhelayo, ngabe kunjani ukuqasheka kwakho? Uma ngabe ukuthi uyaqasheka, uyaneliseka, uma ngabe usuqashekile uyakhokheleka? Emcimbini evamise ukuba khona emkhulu bengakaqasheki bhuti, emcimbini bisekhona ile bengisahamba ngidlala ngiyiveza kuyona, ngiveza ikhono lami bese ngibona abantu bangithanda kangakanani. Yize neze-ke mangingena estage abantu bangithakaziseka ngoba esuke into ngiyenza estage into esuke ngiyazi futhi engiphiwe yona engiyifilayo ngaphakathi. Ngabe uthini umlayezo wakho nokuyicelela ongangidlulisela kubahleli bemicimbi? Kubahleli bemicimbi abahlela imicimbi yomaskandi, eminye yakhokha eminye ayikhokhe, bengifisa ukuthi bengibize njengethwasa lasigwebo ngizokwenza lokhu engikwaziyo bese ngishiya engingakwazi ngoba angikwazi ukungena estage ngipholishe ikhavela, ngipholishe isiginci. Ngikwazi ukungena estage ngisine ingoma ngikhombisa abantu ukuthi kahle kahle umaskandi uyini. Umaskandi umaskandi ukuthi ungene usine, asiwu umaskandi ukuthi upholishe ikhavela upholishe isiginci. Sazi kanjalo thina ophuza ushukela babengena estage besine bese benza-ke lokho ukutela kwabo. Kodwa nje lo wamanje umaskandi abacula abamanje bengena estage bebhona icathulo sesiyobuka-ke sibuka bona-ke lokhu beyiqhenya laphaya. Mina ngiyenzi leyo nto, ngenza nje lento eyenziwa ugobela wami usigwebo sentambo. Ngivumele ngibuze lo mbuzo mfethu, ngabe ukhona umculi obukela kuyena noma mhlawumbe ubuyiqhawe lakho phambilini before ungene la emculweni? Ukhona mfethu umculi engibukele kuyena, nginalo iqhawe lami bese kuba khona umuntu engibukele kuyena. Umuntu engibukele kuyena la emculweni usigwebo sentambo wala Empangeni obukwa. So iqhawe lami uKhuzane nje, lokho akushintshile ukuthi nje ngapha kaSigwebo ngithanda into akayenzayo futhi nami le engikwaziyo futhi ukuyenza mangiphakathi nensizwa. Umsebenzi wethwasa likaSigwebo utholakala lapha? Uyatholakala mfethu kimi, uyatholakala online. Yonke into ozoyithola online ibhanti ithwasa laSigwebo, kuzovela mina, kuvela inamba yami, anginayo inamba yenkampani, anginayo imanager, ngiyimina nje mfethu. Yonke into engiyenzayo ngiyenza ngamandla ami asuka kumina. Mingaki iminyaka ula emculweni qhawe? Nginama-album amathathu, le sekuyona manje yesithathu ngila emculweni. Masibuyela back kulawa awu-2 osuwenzile, ngabe ubuka kuyasebenzeka kunjani ukuhamba kwawo online? Bengakaze ngiwafake online, le yokuqala ngiyifake online ngoba i-album yokuqala ayifani nesibili, isibili ayifani nesithathu. Kule yesithathu la usuke usufisa khona ukuthi uzizwe ukuthi kahle kahle umephi, uyaqhubeka noma uqhubeki. Ingakho-ke ngikwazile ukuthi ngifake online, akwazi ukuxhumana nabanye abantu azobe ngisize, ngikwazi ukuthi ngingene online kuzobe nje kula engikhona. Lo msebenzi ozowulontsha namhlanje usuyatholakala online? Uyatholakala mfethu, zonke iy'tolo zomculo uyatholakala. Uyasesha ukuthi ithwasa laSigwebo, YouTube, Spotify, TikTok uyatholakala, Facebook uyatholakala.
Siwubumbano TV sicela ukufisela inhlahla sikufisela okuhle kodwa mfethu. Ngiyabonga bafethu, nami ngimfisela okuhle ukuthi nizongifaka isandla ngingilutho, ngiqala nje ngokwenza umcimbi, nikwazi ukuthi nisifonelane, ningiphoste nje ukuthi nikwazi ngifaka isandla. uNkulunkulu enibusise ze enandisele emsebenzini eniwenzayo. Konke enikufisayo sengathi ngingenzeka ukuze ngifikela nani futhi nifike khona. Siyathokoza qha. Ngiyabonga futhi. Yeah,